phakathi nendawo manje. Oh, ayike babukeli. Kuyafuneka indoda ibe namaqhinga kanjengolungisane. Amaqhinga abo uyawabona ukuthi ayaphila. Nenyoka ayikho into ezoyenza ngoba bazoyinyenyela. Sanibonani babukeli bakwaDT. Kusawumina kulungisane ngihamba naye uSiphe Lungisana kwaHlombe eBergville eZwilisha. So bafowethu namhlanje ke silapha phambi kwenu ngodaba lwayenyoka. Yize ke sisenkingeni ke equipment ngoba nabona sicwilelwa icamera emanzini. So namhlanje bafowethu sizonazisa udaba olunye ngokuthi yena sisaqhubeka but sesize ngomunye ushuni namhlanje. Sizothatha ilokhuzana imbuzi majuba sihambe nayo ke siye phezulu ezibeni enkwarini lapho siyocela khona siyocela ukuthi ke na ngoba inyoka le yasehlula inamandla kakhulu kunathi so ngcono siyocela umnikazi walesiziba lesiyana le enkulu kakhulu lena amandla ukuthi ayisukumeke nayo ithathe amandla ayo iyoxoshela yona mathupha le nyoka le ngala le ethoshi. Yobe sekhulumile kumfowethu ke uLungisane lengihamba naye. Thina into esidingayo ke babukeli iskepe esothatha imbuzi majuba leso besihamba nayo. Singene ngeskepe size sifike phakathi nendawo ebese siyishiya phakathi imbuzi majuba. Asiye ke mfowethu siye lapha